Welcome to the TheInSpOdcast, ladies and gentlemen. Igama Nqhome. Obviously angihambi ngedwa namhlanje ngihamba noSimphiwe Shembe. One of the best comedians South Africa has ever had. Umbhalo wamabhuku ke manje. International. International comedian. Nimzwile international comedian. We didn't even touch on that. So ngihamba noMenzi Ziqubu, our co-host. Danke mhlobo, danke Lizwi, danke mbhalo incwadi. Bibi. Kahle mina. Mina kayisele ngakwazi angikazi ngijesi khona into eqondile nje abangaba proud. Kini ngayo. I'm sure kini imabe kuthatha serious. Awunango umuntu. Awunesabuzana. Esasithi zoba oyena. Yabona kucost ama-comedian uba ihlaya ziqala zibeka. Awumtshela ukuthi njengoba loshanga amahlaya akazuhole thina semosini. Angayitshela mhlawumbe uzothola imali envelope mephuma. Yabo naye lo zama kuba i-comedian. Naye lo uyazama. Bengamshaya. Jure nje. Umezoshaya lawa, mawuthi lawa. Umqhamqoqile. Uma kuthi lawa amashaya yakhe. Hawu njalo unkanyisa ayikho leyo. Bake bamshaya vele. Ayikho leyo. Usesuke kushayeni kancane. Abantu bekhokhile. Sifuna ukuhluka lo. Because mashaya lo la yini. Wenza njani wena umuntu esebenze 30 days. Base bathini Bese zokhokha wena. Luthi hlala. Wenza njani stage abantu bengahleki sivile. Kube ngathi wenza announcement. Thuleke nje cha. Thuleke. Sho njalo phela uma uphuma stage kusebu. Nizile ubushama announcement. bethi nombuzo. Usakulona usuku lwakho. Wenza njani? Wenza njani abantu mabengahleki? Usho mina noma usho labanye. Ngisho wena ke mawukuthi kwake kwenzeka. Phela ngasho uthi bani? Mina ngifuna sikhulume ngento yabo ephathekayo. Because manje uzothi mina akukaze kwenzeka. Wena buza uthi wenza njani usifanele? Hey, Uma yabona nje. Shama name drop. yale. Asi Ngivele ngingathandeki. yazi bethu kuthema ngikhuluma nawe Simphiwe wathi lento ufisa siyiqale phansi. But ngithusile kuba ungafuni ukuchaza igama lakho ngoba phela ayikwazi ukuqala ngaphandle kwegama. Igama ngithi iyona into yokuqala esingaqala ngalo because ilona eline significance elisichaze elisuse kabanzi ukuthi uSimphiwe ubani. Ngizochaza enye version but mina I do believe ukuthi igama noma iliphi liba nenhloso nje. So umulishintsha inhloso ayisali ngashintshi. Yabo. Maningi amagama ashintsha ukuthi ngeke siye lapho because yabo like mina ngisho ngayaphi nguSimphiwe. Yeah. Angifiki ngibe gift eEngland, yabo. Oba uSimphiwe. Yeah. So even biblically khona amagama ashintsha singasashintshelwana. But I believe ukuthi uma ushintsha igama nenhloso yalo yashintsha. So amanye awazi ngeswabizi ukuthi kuzoba ngathi. Yabo. Kodwa ang understand ukuthi umuntu ozalelwe kaIsrael noma Hebrew singambiza ngegama elizulu yabo. Sikwazi. Yeah. So wena uma ngase kuqhamuka umuntu athi kombini kanyiso ngesingisi Ekunzima ke but icishe ihambe nezinto ze-light kodwa kanje ya. Mhlawumbe kodwa iqhamuka ze-satellite. Akimbheki nokumbheka lo muntu akakhulumi nami. So manje uzokusiza kanjani lo muntu ungambizi ngegama lakhe? Nawe ngeke umsiza ngithi because ngisho uba nje awazi ukukhuluma nobani. Kodwa uyambona uthi it's like wena uthi kumele azalibize eligcwala umlomo athi nkanyiso okanye alokunjene ngakhona. Yesu, omunye uthi Yesu, omunye uthi yabo. Imaki kanti uyalapho. Okay. No, ngilapho. Okay. Hayi ususheshe wafika. Ususheshe wafika. But anyway, amagama ami so
I do believe ukuthi all along I've been using Simphiwe, which is comedy. Yabo. I-gift yami comedy nani. I-comedy, i-gift imnandi ngoba uyakwazi ukuyi-naturisha uyenze yonke into. Yeah. You can be kind of be in charge of i-gift yakho. But i-calling, uma usutapha into i-calling, which I believe ulizwi imayivela manje. Yeah. Ngokubhala nani. I-calling awukwazi ukuyicontrola because you are not in charge. It's bigger than you. So ezinye izinto zozisho ziba uncomfortable. But uma uzo-understand ukuthi wena uyazihulisa. Ubizelwe ukuthi Wena uyayihulisa. Yeah. Hayi ukuthi wena uyishoyo. Yeah, awukwazi ukulungisa into oyithunyiwe. I-message awukwazi Uyilungisa kanjalo. Because phela uthunyiwe uthiwa isho ukuthi. So it doesn't matter how uncomfortable it is, but wena kumele uyihulise i-raw injalo. So i-gift ikutholela abangani abaningi, but i-calling iyahlunga kakhulu. Yabo. Yabo nje uma ngase u-orange lapha abe isangoma. Yabo. Okay. Afika la kona athi hey ka. Kupasa Muzi lapho. Kahle manje Chazela lipoint. So uma sene calling, abangani bakade sindiswe nabo bazoqala bathi hayi Orange. but akuyena baxoshile calling i-calling ebahlungile. Yabo. Hey. So i-calling injalo isolate. It's a very lonely world. Ngoba it's like iqiniso alikukhandela ubungani. That's why abantu abaphuziswa mahala ilabo abantu abanamanga. Uphuziswa amanga akhe like so kumnandi ukuhlala naye. Namanga. Yeah. Uma ngasakhuluma iqiniso. Hayi bakamxoshi. Hayi. Imake laba abakhuluma amaqiniso mabedakiwe WhatsApp nabo noma siba invite. Ayekho nakathi ukhulumana ngithi. No sengisho ukuthi sometimes even nasemicimbini emakhaya kukhona labantu abavele badaka bakhuluma imfihlo. So senze njani ngapha? Angithi iqiniso phela linengela yalo yokuvela. Ngisho lingavela ohlangeni kodwa makuyiqiniso Iqiniso. Hey. Alishintshi. Yabo. So it's a very tricky world. Ayikho into esingayenza ngayo. USimphiwe uphuma kuphi ngokuzala? Bangeni wesakamthetho. By the way, uma wakamthetho. Skis ubaba kaShembe. So ngikhulele ngizala empangeni but ukaShembe. ngase ngisuka. WakaShembe. Yeah. Ekhaya kunesonto. Abantu abagcwele abantu nje egcekeni nje basikhuluma nje la. Kumanje. Kunabantu abakhona. Abasonto ekhaya egcekeni. Yamuza flexa nonke kanjani? Yamuza flexa nonke. Baba sonke Monday to Monday noma kuba nekhathi. Saturdays but angithi khona imizi emkhulu njengophakameni. Oh yeah. Pheni so kuba nabantu nje. Abathatha umuntu uvuka emsebenzini but Usebenza khona. Yeah, thothi ihlala khona. Yazi usazokusichazele kahle futhi nangekhaya lakho ngoba mina I'm from Kokstad. Ngangiqala ukubona ukuthi abantu bakaShembe in as much as ngangijwayele okay ngicela indlela engikhuluma ngayo understand. Kungabi I don't want to come across as umuntu ignorant but ngisuke from eKokstad ngangakaze ngibona abantu abasontakini till ngize ngifike ongoye. Oh yeah. I didn't know ukuthi there was a school or a primary school or any high school la kusonto khona ngendlela yakini. Mina I thought esikolweni kusonto the Christian way masime kwi-assembly kwenziwa our father in kangiqala nje ukubona abantu bakaShembe njengoba be-embrace isonto be-embrace neculture. I think thina sithika amabhox amaningi ngokwenkolo mhlambe ukuthi angifuni ukuthi ngokwenkolo yobuKristu but ngokwenkolo endala nje nangendlela endala because abapaphatiswe emanzini siyaguqa asigundi inwele of which indlela yomnaziri leyo indlela endala yabo
Ziningi izinto esizenza ngokwangempela. In fact, even ukhokho kathi saqala waqala attenda nje inkolo ehlukahlukene ayengaka-understand ukuthi kwenzakalani. Salandela lelizwi leli. Waya koweseli, waya kwamanye amasonto wacela ukuthi bembhabhadise. But bethi bona bazomenza lento inibunzi beka amanzi lawo. So yena wayengayithandi leyo nto leyo. Enga-understand ukuthi athi no lo nkulunkulu ongithumile uthe ngifakeni emanzini. So mfundisi ngenze kuphi lokho kushiwo lo nkulunkulu ongithumile noma lokho kushiwo wena. So babemxosha enkonzweni. Ngithi wena kanti ufuna ukwenza ngempela. Kanti ufuna ukufaka emanzini ngempela konke kanti lokho yabo. So siyaguqa asigundi. Because mina I believe ukuthi even ubaba wakho okuzalayo nje uma umhambisela ukudla noma ungasaguqanga but ikhanda lakho liba ngaphansi kwelakhe. So umehleli phansi awukwazi kuvele. Yeah. Yabo ngisho umhambisela ukudla. Kanje. Libe ngaphansi. Point is you showing irrespect. So kangakanani ubaba wakho lo ongamboni noma uhlezi noma umile. How can you show respect? So awumazi noma uhleli noma umile. Yeah. So the best way ukuguqa. Okay, othi ngenzi example. Wena uDef ingane yakho izocela kuwena. Yabo? Yeah. Njoba umile, njoba uhlezi ifike nje email phambi kwakho. Awuzwa wena. Ithi nje baba cela iPS7 entsha. Ngiyicela. I command iPS4, iPS7. Wena uDev, ubuka ama actions awo lengane. Ngokwakho lengane iyahlonipha kodwa? No. No. Ubuka ama actions awo nje. Imile. Iyacela, ayikulethe ngisho ukudla, izocela. But ikunekela kanje izandla. How would you interpret lokho? Obviously ngeke ukinterpret as ukucela. You can interpret it in many different ways. Mhlawumbe yakuperformela okanye konke ayenzayo but no, I'm trying to be kodwa uma eguqile ehambule ethe izandla. You can associate leyo nto nokupleada nokuzehlisa nokuyithoba nokucela. Yabo. So you are more likely ukunikeza leyo ngane. I don't know. But ke khona bathi hayi guqisa inhliziyo yabo. Iguqisa kanjani? No, sengiyasho phela if umuntu engafuni. Angithi abantu mabekulalela sometimes bakulalela nokukhuluma. Bakwenza kanye kanye. Umuntu uthelalele befuna ukukhuluma. Agcine ngayizwanga lento okuyichaza. Ngoba ujahe ukungena. Ukukhuluma yena kunokuthi so abanye bagcina bengezwanga lutho. Yazi Simphiwe mfethu ngake. Nale conversation nje benga-interpreta ngenye indlela. Yeah, yazi ngeke ngaba nomngani osonta kini. Cela ukusathe ngisebenzisa leyo term. OyiNazareth. Okay. Ngeke nomngani oyiNazareth. Ikhona university ngahlangana nayo ngoye. We used to have a lot of debates ngendaba yamasonto nje in general. But there were a lot of things that I learned ngesonto lenu engingafisa ukuthi mhlambe namhlanje njengoba ngihleli nabantu bekwazi izicomedians umuntu obhale incwadi wenzeni but aphume understand something ngesonto lakini noma ngathiwa akayena uShembe noma ngathi but for as long as ezo understand something ikusuka kuphi kuba umNazareth. Okay, because sorry khona into engifuna because mayichaza iyalinka direct neBhayibheli. Kanti iBhayibheli liqhamuka kuphi lona amaNazaretha seke kwazi ukulinka nalo iBhayibheli isonto inkolo yabo. Okay, I think a simpler way would be ukuthi let's say nginikeza incwadi. Yeah. Ngithi kanyiso lencwadi cela ungisele kuZhongwing oseChina. Yeah. Right? Wena awusazi China. Yeah. uZhongwing akasazi isiZulu.
udinga bani ukuze lencwadi ifike endaweni kumuntu right. Udinga umuntu owazi isiZulu nesiChina kuze lencwadi izogcina ifikile. So I would like to believe ukuthi uShembe mhlambe uyilokho kubantu. Okay. Kubantu abansundu. Yabo? But angifuni sigcile kakhulu kwi-religion because No, ingakho bengifuna sidlule. Ingakho bengifuna nje sithole uphisi. That's the best way engingayibeka Ungayibeka ukuthi uthi umkhulume ichaza kube because uShembe ufike ngesikhathi sama missionaries la esuka le Harrismith but indaba yakhe indala. So uthi umkhulume ichaza kube konke kwakulethwa ama missionaries kwakuphelele. uShembe wayezomthuma kwenye indawo. Yini wamthuma la because phela wayengahlala wayengazi umuntu. Yabo? Wayemletha la osekufike khona izwi. Ingoba mhlawumbe khona la okwakushoda khona noma khona la ayibona khona uNkulunkulu ukuthi hey akumele balimale bonke lapho. Wena ngabe iphesha ulazi? No. Kube kuthiwa uShembe akazange afike. Because wafika wabamba yonke lento eyayisilahleka because even ubuka emlandweni wakaZulu amakhosi ayeseqoka amasudu. Namakhosi aseke No sengiyasho ukuthi amakhosi ayeseqala ukugqokiswa ingubo lezi amasudu. So uShembe wafika wathi hayi iza nebheshi lakhe enkonzweni. Iza nokuthi kwakhe enkonzweni. So wasebamba labo bantu abangafuni ukuthi amasiko abo indlela yokwenza iphunyuke. So walethwa ngaleso sikhathi. No, that's fair enough. That's fair enough. Yeah. And then umuntu okhulele umuntu omNazaretha uba kanjani comedian? Ukhula growing up did you knew ukuthi khona into ekuthiwa i-comedy noma? But ngangihlupha nje like yabo uthi yahlupha. Kodwa ngathi sengise high school ngikhumbula uthisha wami wayefuna ukungixhumanisa noDesmond Dube sengifunda eMaritzburg. Ingele engangihlupha ngayo isikera. Yabo. Ngangilala ngikhathele mina wena. Ngiyela mina ngathi uyabalela. Mina ngangifike bese ngangihlupha mina. Ngangisheshe ukubamba. Sinelinye indiye kuthiwa Mohammed. Angazi Mohammed owayaphi. So ngangithi mase ngibambile bese ngiyahlupha khona ngizophuma. Uma sengiphumile bese ngihlupha kahle ngaphandle. Sengihluphe iclass ke manje ya. Uhlupha ukuthi kuphume lona ke manje. Alikakabambi nje. Ngangihlupha nje bese. Ngishaya impahla kamni step in leyo ukuthi because ama window ngifuna esikoleni. Mr. Pini wehluphe ngakhuluma ngeke ukwazi ukukhuluma. Yachaba. Ngangifuna esikoleni samandiya. So akithi ubona amalento akhona ama window akhona ayilow. So ukuvela nje kangaka. Ngishaya lempahla ama steps ngazinye. Ngishaya lezo impahla lezo. Ngibuye ngithi uthisha wasingizwe. Uthisha wayekwazi ukubiza igama lami ethi Simphiwe. Simphiwe. Good Lord. Ngihophe ngihambe ngibuye. So akithi la kwakukhandwa kwakufaka leli plan ngathi lilula. La selibhobokile ke la. Eliqondene nayo uthisha. Yeah. Ngiyokhe ngenduku la. Hayibo. Ngiyokhe ngenduku la. Inkinga mhlawumbe naningashawa esikoleni. Ngangiphatha. Lami inkinga naningashawa esikoleni. Hayi sasingashaya. Ngashaya amaphilisi la amaritheleni. I don't even think ekhaya baba. Ekhaya ingelosi. Ngangiyinto futhi enga-understand ukuthi khona lo muntu esikoleni wenza njani. Masubuya wakhathala kangaka ukuthi wenzani esikoleni. Ngishaya amafoni lapha esikere. Wakhala nje futhi ibhungane la. Even etertiary ngize phela mina DUT ngifike ngifike nje second year ngangibizwa ngo Jim Carrey.
ufika nje so nickname already. Ngangenza i-video technology actually. City campus. Pits lapha. Laba ngifelisa khona. Ngikhumbula kahle kwanalyze script that day. So our script bese kuyashoot okay. Sizolokhu so keep ama props la scripts. Bese bayashe ama props or in whatever let's say nje actor nje. Yeah. So aswaneme bawaneme wonke bese azaphele. Bebe ne shot aphelile. Mina ngangibuza ngengele yodwa esigere njalo. Excuse me miss. Something is bothering my soul. Ubuza kanjani? Yeah, njalo mangibuza. Njalo ukhonga nombuzo. Noma ngifike ngithi excuse me miss. I was wondering and now I wonder no more. I understand. Bese ngihlupha nje. Sometimes ngisho yonke into ayishilo ngithi miss you said A, B and C. I said yes. I said what in what? I said yes. But I said what do you mean? Abanye ngimcike nje. Babazi simama efuna ukuphuma esikoleni. Uyabangela ngangithola inote. Ekuthi ke awenze njalo. Inote nje bhala ukuthi hey Shembe ask anything. Bayazi anything yami izoqhusha lo miss. So bese beyawanema kama props. Waneme azaphele. Bese ngiyaphakamisa. Bese weza kumina bese uMiss Rose. What's Mr. Shembe? I am not in the mood. What? I am not in the mood. Was it okay, Mr. Shembe? You may ask. Excuse me, miss. You said a prop is anything that an actor uses, like whatever, handkerchief, pen. Yeah. There is a line in the script that says, Jimmy's jaws dropped. I'm thinking, Jimmy must have picked those jaws up. And then it became a prop, because you said a prop is, I was going to touch his nose like a prop. Bakshango emkhulu ngafeyila mfethu ngathola 48% kuma practicals. Kwi theory babengakwazi ukungibamba because ngangisheshe ukubamba. Kodwa kuma practicals angithi control ayibona. Yeah, control ayibona bathi 48%. Ngabuya ngibangincenga bathi hamba ukwenza idrama. Nganqaba. Mangibuya bangishaya ukuthi ngathola 33 ngafisana ngagive up. Ashiya kanjani ndebe. Kanti ngizoqala i-comedy lapho ke. I-comedy iqala khona esikoleni noma? Yeah, singathenda once a week ngabuthe angifuni ke ekhaya eMaritzburg. Rather cause kwakuduma iPure Monate. Yeah. Ngibhala lama skits ngathi nalesikere ngidumile. Ngathi hayi man, ayike i-comedy yesiZulu. Oh, sudumile la isikele sebekwazi nakulofana ohluphayo. Yeah. Mina nginongena eclassini engingafundi kulona DUT. Ngisuke sithi campus ngiyongena eclassini elithize la. Ngilalele bese ngiyabuza. Ungafundi khona. So kamngana leshandise ukuthi hayi man ayike i-comedy yesingisi kwakhona isiZulu yeah. Yezulu ngaqala ngo-R3 eTech. So you host ama comedy shows akho? Yeah. Ngalanda ama-MHD ehlekisa uJustice ngafika race yakhe ehlekisa ebhasini. Tshela iplane ngathi face ngifuna senze into kanje. Bangijoyina omzex lo kaBenz nomzex nama yamajidasala ngendlela o50 cent obaba opingpo ngisabaza abantu but ngaqala kanjalo ngilebi ngwa introduce eTech khona namajidasa UKZN enza poetry umxho sagcina sihlanganisa sibuye siwashare ngale gcina sekuyinto enkulu ngathi ngiyofuna isponsor. So the time niqala la eThekwini ikhona naseGoli noma ayikho into ecomment yesiZulu nje. So sina sazala into ukuthi naseGoli sebekwazi ukuperforma ngeSpade. Ba performing ngama language abo nabo. Nabo baba free lapho ukuthi hey. So you're trying to say you are the pioneer. Yeah, bayibiza ngevernacular comedy. Yeah, I think movement nje ngayiqala mina. Chimkera ushaya lapho ushaya siyabonga Chimkera. So I've always been that person othandayo ukuthi into makuthiwa ayikazi ibe khona ngithi he uyenza yabo. So sayaqala kanjalo ngathi ngiyofuna isponsor khona ibrazo kuthiwa uMonabisi Fruit Bomb kaMasipala
wathi ufuna ukuzoyibona wase kufika nabanye-ke manje wafika nabanye bebem-approach eceleni Yeah. uSifiso babe nje uSifiso wayesenza i-poetry ne-comedy ofly baqala lapho ukwenza i-stand up-ke bona sesiqale kudala so then the first show was eBed Center Yeah. isaqala because yakhumbula eDUT khona ishow engenza khona 800 rand ngathatha imali ngakhipha intombi yami ngakaze ngiyikhiphe intombi yami ngakhipha intombi yami Imake ngemali yeshow. Ngemali elokunyana. manje Before dabetsa show noma after show. after show Manje dayilini ukuthi kanjani uzoyi-split. noma Menzi uyabacabanga labo 200 benzi 800. amanje phela eyiningi ngaleso sikhathi ongakabi mhlalisuthi. phela isekhaya Uzalelwe khona ukhamza. Hayi lo muntu akudidisa bese ngeke. laphayana ngikhipha intombi yami abasele manje then uma bese nganginevideo ikhamera ngavideorize ngawukhombisa lo mjito ukuthi sifuna isponsor sifuna ukwenza ishow kanje wathi awuyenze siyibone wayibona and then wayistage wabiza uKenny McKenzie ngiyakhumbula ama-poster ngaze ngawafaka ngasekhaya eMaritzburg Ishow la eThekwini. ngine uKenny McKenzie kwi-poster at that time nje it was a big 2000 deal. balapha. 26 so it was a big deal nje face ukuthi this thing is really taking off kwagcwalana eBed Center. This was the first 100% Zulu. Well, the second, because the first one ilesa siyenze tech. So this was the second one. Yagcwala saholo 2 blocks shayo Uma sponsor 10 minutes amanje daba excited 10 minutes. yeah 2 blocks 10 minutes. 10 minutes That was 2006. Ngabo 2026. Hey, oh, so shy. no 55 rand lapho. So sasisuka amanje ngabona aba excited mina ngithi ngibuka kude Yeah. ngawabiza manje bathitha don't forget ukuthi besifuna ukwenzani la besifuna thina isponsor sizowujwayela lo 2000 rand and then what Ngeke kube enough emva Yabo? kalapho futhi uma usuyijwayela hayi ufuna ukusiphatha if you can't beat them you join them Yeah. hamba kanjalo i-concept and then yaduma-ke kwabe 99% Zulu ngangifuna ukwenza ishow noKagiso ila kwafika khona uCeleste for the first time But uyaqala ukuba i-comedian noma I think waqala ukuperform okay. show. Okay. because Nimlanda kuphi usekhona noma la? uFelix waperforma kwesibili ishow enkulu yeah that was eDLI So ubona uFelix noSile sebewenzile amagama abo noma bakawenza amagama. uFelix was more umjito womshado Okay. yabo wayishaya imshado MC nje making But so MC unamahlaya. Yeah. so wayeqala ukuzokwenza like a stand up Yeah. nani so from there hey if you can't beat them you join them Yeah. sayishaya 99% everywhere Xhosa Eastern Cape Joburg nani ngadakwa nganyamalala for 2 years ngifrustrate ukuthi but lento ngiyayibona phela ile ngiqalile Yeah. but manje ayisangenzeli justice mina yabo financial Yeah. ngithi okay ngiyamalala 2 years ngiyaduzuka ngilala la ngihlolwe khona angaziwa nje singuphi 2013 ngithi okay shit ngisober up ngiyeke iplug ngithi okay how do I come back to like ebantwini and then ngathi okay ayike ishow egama lomuntu every show is either comedy night Soweto comedy bani yini 100% Zulu. Yeah. so ayike ishow enegama lomuntu Into one man show ayikho. no khona ama one man shows but ayike into ebrandwe ngomuntu like ukuthi Okay. so ngathi okay ngaqhamuka neSimphiwe Shembe comedy connection but nayo sengihlala kwaMaya eNanda approach ubabu Edmund Mchunu he gave me a second chance Yeah. because now I need to work with what I have ayikho umuntu ongaziyo nginyamalele Usuyazi ngibuye introduce manje baba Mchunu kanje because yakumle uqala yayi ekhaya comedy connection ngathi mina no ngifuna ukubuyela kubantu because ngifuna igama lami baliphile ngifuna umuntu mayothenga ithikithi athi ngifuna Simphiwe Shembe nolalele ngemuva athi uSimphiwe Shembe unesho so that how
mina in my head kwakuyinto njalo ngathi ngiyenza ngaqala Simphiwe Shembe connection Yeah. then the rest of my comedians started doing Banema namagama. sekhona sikhumba comedy nights or Siphesihle and friends or bani so wonke umuntu waqala uthiwa kanti igama liyasebenza yabo but mina at that time it was not even about kwawukuthi nje ngibuyela kanjani ebantwini ngishaya lapha I think I was the first to advertise event olwange kwakujwayele ukushawa happy birthday lapha kuleyanto lento ebhaliwe lapha esihlabathini mina ngiyishaye ngithi Simphiwe Shembe wonke umuntu odlula yabona igama lami ngipost ku-social media wonke umuntu ubonza yabo so for me it was that ukuthi ngifuna ukubuyela igama lami abaliphila abantu because now sengimesaphile phela and akubona ikhona icomedian icabange kanjani in as much as beyenza but abayicabanganga ukuthi the concept behind naming icomedy ngegama lakho mina ngangifuna ukachiva yabo so yahamba ke nje bese kugcwele yonke indawo nawo futhi as well so it's been then ngaqala ke ngathi man abantu abahleki ngaphandle ngaya kumimshini sefethu cabanga ukushaya ishow outdoors kanje picnic kanje abantu behlala wathi uma kunetha ngathi mina uma kunganethi yabo it's not akuyona yakho le concept yami imina ngifuna ukuyenza ngaphandle kube picnic Uthela kuzonetha when sikuzonetha kweyakho hayi kweyami ngeke kunethe so I remember nje this other day ngangizokwenza i-morning live isho lishaya izulu ngishaya i-morning live ekseni kunetha lokho ukuthi namhlanje ayikho into e-outdoor ayikho into mina ngizophusha into e-outdoor manje lo mlungu angifaka lento le imic ulebethi Mr. Shembe are you sure it's today ngithi yeah in the next 3 to 4 hours from now so also wenza i-morning live ngosuku le show kuyanetha kodwa on the day athi but it's raining but no mase siqala ishow ngeke kuze kunetha bangifika kwi-picnic liyayishaya abantu baqasheka bangene la sibafaka etendeni kwi-VIP sathi mic ngithi mina Shembe uma lo mcimbi ungaqhubeki ngeke bazi mina ohlulekile bazothi wena ohlulekile lo Shembe ngoba mina ngikubabazobala manje ke ngoba phela igama lakho liyasabeka liyahlonipheka cela ilanga cela ukuqala show iziphela in the next ayenzakalanga yaphuma khona uzobhala ku-Facebook wathi omunye wathi but na last day kwenzeka same thing so i-power of faith i-faith yazi bengisazoyi-highlighta le nto ukuthi kushuthi faith yakhe istrong ngenye indlela ayifuni i-doubt yabo le nto i-faith ayifuni i-doubt i-faith ayithinteki njengayo imicabango so nezwi alithinteki imicabango ayithinteki i-faith ayithinteki izinto lezo ezinkulu ngale ndlela le kufana namagama ahlala endaweni emsulwa awukwazi ukuya kuwona ngenyawo usujulile-ke manje yabona manje sengikuzwa kahle ukuthi ujulile-ke angiboni ukuthi umuntu olalele uyakulandela ngoba usukude kakhulu hayi kwenye i-universe awuze kodwa uqhubeke point is izinto ezingathinteki zinamandla ayisimanga yonke into engathinteki umuzwa awuthinteki but umuzwa ukuthi konke wrong kuba umuzwa omkhulu kakhulu ukuthi konke wrong la in as much as ungeke othi angihambi ngala awuthinteki kodwa umuzwa onamandla okukuvikela entweni obungayiboni ongayibona usudlulile usungale ukuthi awu uzokuthiwa yazi mfethu lapha yana yazi tujula umjida yazi mina
So abantu sebeyabalekela, it's like kufana nama-ideas, izinto ey'ngathinteki lezo. Mina angikholelwa ukuthi i-idea iya kumuntu o-capable of doing that idea. Bese umuntu efaka i-doubt kuyona. Hey, Bese icinga omunye umuntu. bese ayidilute. And lento yokuthi ube ne-idea bese ufuna ukuyi-validate, it doesn't work. Because uzoya kumuntu ongekho as inspired as you are. Ongekho capable futhi. Yeah. So into ilethwa kumuntu ngoba lowo muntu unamandla onke okuyenza leyo nto. But yena ubuka isimo kusona bese ethi kanjani akhohle ukuthi akuyena ozoyenza. Yena kamukela isipho sale idea. Hey, Bese eyachalela. Yeah. naku kuSimphiwe Shembe bengimfuza. So- Hayi usomahlaya. Cause abantu bayakwazi ngamahlaya but abakwazi ukuthi ujule kanje ngokomcabango. So mfethu lento lezi bese akumele uma inkulu kuwena ifanele bani kuphi ngoba no 24 hours owodwa. It's just that abantu manje abasekho, abantu sebehlala kakhulu entweni abayifisayo abantu bagijima as if bayazi isikhathi sizoma nini. Noma ikusasa liphetheni for bona. Yeah. Kanti ayikho umuntu owazi kusasa ukuthi ama-lights azocima nini. So ujaheni why unga-enjoy lento nayo? You know, khona baba wake wangibuza ukuthi like ngicomplain at some point. Wathi, Shembe, wacabanga ukuthi ubusiswe okulingana nezwi lakho. Ngisho ukuthi Uchaza ukuthi it's why ucabanga ukuthi ubusiswe kancane. Look, awuhlehle nje izinto osunazo. Yazi from there ngaqala lapho ukuthi hayi man. Into sometimes kusuke ngakabi isikhathi sayo nje. yeah. Yabo? But because wena ufuna lento namhlanje ntambama ngoba ubani ubona ukushiya kanjani umuntu oya kwenye indawo wena uya kwenye indawo. Ngoba phela wena uya le Nayo uyizi uyale. uya le. So uma wena uya le wena yena uya le. Ukuthi usefikile la Ukushiya iya khona. kanjani ngoba niye endaweni engafani. But impilo kunjalo uma uphenduka uyohleza umbona engaphambili umuntu ozemva kwakho. Angeke ubuye. No, uma uphenduka like nangu umuntu la wena la Yeah. nothuni bheke le, Yeah. right? But uma wena uphenduka ubuka lo Useke ngaphambi kwakho. yabo usephambi kwakho. But akusho ukuthi ebephambi kwakho. Uyakulandela wena Kusho ophendukile. ukuthi wena ophendukile wasuka kwiphathi yakho. But uma uhamba ngokwephathi yakho ubani okushiyayo? Cause ngisho ungaphambuka wena uyitshela ukuthi wenza iphutha. Uma kade uhamba endleleni yakho akulona iphutha, uphambukele waya endleleni futhi ebisazohanjwa wena. Kodwa uma yonke into oyenzayo ufuna ukuba njengalo, uzophambukela endleleni yakhe. That's why abanye kuthiwa umuntu kuthiwa ufe kungakabi isikhathi sakhe. Ingoba bengahamba endleleni yakhe. But uma efa, well, I believe ukuthi umuntu ufa ngoba sekufika isikhathi, yabo? Yeah. But uma kade uhamba endleleni yakho waphambuka wasuyafa. But at least uphambuke vele bekuzokwenzeka. Yeah, bekuyindlela. Iphutha lenzeka uma kade ubuka wena uhambe endleleni kalo. Usufuna ukufana naye. Yeah, ingelosi yakho izokusiza kanjani wena ubuka kumuntu onengelosi yakhe emsizayo naye. Angithi ingelosi emhlabeni relaya kuwena ngokomzimba. Yikho fanele njalo uyihlambulule. Because nawe uma usungasekho uzobuguidwa iyona. Iyona. Yeah. Because emoyeni iyona enkulu, enyameni wena omkhulu. Wena omkhulu, yeah. So wena manje that's why kumele every now and then as umuntu wesilisa ube nawo 7 days wokuba clean nje.
without sex, without hooked with social media, without just keep your mind clear. 7 days. 7 days is nothing. Kwimpilo yakho yonke. So is that 7 days of fasting or just 7? Even if- You yes, do not even have if to it's- do much. Even if it's on a presentation, just take 3 days before. Ungaboni umuntu wesifazane. Why 7 days? 7 number nje biblically it's important, but information leyo out there that you can uma uzongena kulento lezi zo numerology, you like mina in terms of numerology ngu 8, which is a whole. But Uyibona kanjani ke manje leyo nto? yeah, dates of birth yakho nje. Oh, okay. You take 1986, no 10 January, no. Oh, yeah, 10 January. Then you add all those numbers up. Then you get your number, and then you find out with your number, what does it represent. So kulo time off lo show lo bukade usho manje mhlambe 7 days. So do you think it's more effective if you gonna fast straight noma it's just the sexual part of it? Mina ngifasta, I believe it's umuntu fanele fast izinto not ezimrulayo, but ayithandayo. Like mina, I'm not a foodie. Sometimes ngiyakhunjuza ukuthi hey. Idla manje. Uyabonakala kodwa. Yeah, I'm not a person that ohlala agooglisha ukuthi what's new. Again, yabo. So ukudla is not my weakness. Let me just put it like that. Okay. So I fast certain things that I believe which is the weakness yami. Weakness yakho. Yeah. Yabo. Cause ngisuke ngenzela ukuthi njalo ngibe mkhulu kunazo. Lakho ucansi kanje. Angazi noma ufuna ukuhleba unkanyiso ngeyiphansi. No, ngiqondene nawe mfethu Simphiwe. Usichazile Wasufuna unkanyiso kulento bese. Ngiqondene nawe. Hey mina ningangifaka Sasa ngiyamkhipha unkanyiso yamfaka. Hayi ngeke bese kanyiso. But amajita amaningi. Yeah. I would say ama weaknesses awo mhlawumbe ukushibiza, ukuphuza i-social media. Yabo usakwazi ukuya toilet ifoni ingekho ufila empty. Awukwazi then leyo nto leyo isinkulu kunawe. So what you do is uyibekela isikhathi, okay, mina ngo-8 ifoni yami sihlezi la. Then uzobamba i-call or whatever. Just uzinikeze leso sikhathi ukuthi ukhombise ukuthi this is not, it's not in control. Baleke ngani lokho? To purify your mind. Phela yonke into idonsa from the universe. So what you feel like i-universe ayikwazi ukuhlukanisa ukuthi wena, for example, uma uhlezi ubalisa. Yeah. Mina nginakudla, mina nginjani. I-universe ikunikeza lokho wena okucabangayo. Ayikwazi ukuhlukanisa ukuthi yilokho okufunayo noma lokho ongakufuni. So leyo nto It attracts more of what you think about. So if wena ucabanga ukuhlupheka, then izokunikeza more things ukuthi ubalise like uzodonsa more inhlupheko. But snap out of it. Fill your mind with happy thoughts. Like mina, njengamanje ayikho ishow ngihlanganisayo. Angazi ngisurvive kanjani. But I decided to take this time off ngathi azini. Let me try and do lezi zinto lezi. All thing is align mina as self. Yabo, cleanse myself. Ziningi izinto esizenzayo. Lala nabantu abankhipha izisu, lala nabantu abenza ukuthi. Just try and cleanse yourself. Even to thatha umcaka. Faka emanzini, ukhulume. Yini umcaka? Uze lento abayidlayo. Engathi igabadi mhlophe. Thatha leyo nto ukhulume nje, cleanse yourself. Shaya amanzi abandayo. So lento boyichazile pha ye-manifestation abahlezi beyisha belungu noma? Yabona leyo nto leyo izokufundisani ungahlezi usentweni oyifunayo. Uyakwazi ukubuyela uenjoy lokho nakho. Because now
uzozibona ngathi ubusuka kancane but uma uthi uyabheka mina ngabona ngelinye ilanga ngiqeda inyuku ethe ukuqina nje like yabo imali uzoyiqeda empedeni ungakavuki just ukhokhela izinto nje Yeah. uma uthi abala shit u60 gone then ngase ngathi oh okay should that was like I think that was 2018 or 2019 some ilanga realize ukuthi oh okay angisekho asifani kahle kahle yabo angisekho la ngicabanga ukuthi ngikhona mina yabo Ayisasho lutho nemali kumina. yeah so angisafani nalomuntu oplanayo ukuyibeka okay now I need to adjust Yeah. nangendlela yokucabanga ukuthi I need to think like umuntu osenayo noma ngibone ukuthi kusayimali yokusebenza inkuni Yeah. lezi imali zokukhanda ilada lezi kodwa iyafika so angisakwazi ukucomplaina njengomuntu osendaweni ethiza ukuthi I can't name Hayi kuzoba name ngathi- so that kuzoqala. no I can't say shapha umuntu but like umuntu osebenza ngendlela ethize wena leyo mali uyihlanganisa within yabo Yeah. so why ngisacomplain because izinto kufanele abantu isikhathi esiningi imistake abayenzayo ukufuna ukulekelela umusa bafo into enkulu kakhulu awukwazi ukuyilekelela Awukwazi So- nokumanipulate futhi. yabo for example wena ufisa yonke into osuyibonile ukufisa kwakho kusekutheni uboneni whether ubone as in like a vision or into oyibonile eyileya band or but yonke into ukufisa kwakho kusuka ekuboneni Yeah. umusa iwona okwenza ukuthi ukwazi uku-identifya nanokuhlukanisa nanokuvuka nje kwengqondo yakho kuwumusa if it's ingqondo bafo i-strong ingqondo that's why ivalelwe endaweni enje buka ngoba yeah Into zoyivala iqinazo ngezinye. zonke Yeah. buka ngoba iwashi isikhathi sokuvuka usicupha ungakavuki angithi Yeah. Yeah. isikhathi sokuvuka usicupha ungakavuki wena usuke usuvukile ngokomqondo ngo4 Awukakalali nokulala. Yeah. Usicuphile. that's how powerful your mind is yabo so into enjalo iyadinga sometimes uyitone down uyibuyisele kwi-reality every now and then ngokungajahi yonke into today that's why abantu be-depressed abantu ba-depresswa into eyadlula nento abangenayo njengamanje buku happy kanjani because uphila kwi-present so why can't you guide your mind to be present all the time the Every moment time, ucabanga yeah. ngepast ila oba-depressed ikhona Okanye ucabanga the more nge-future ucabanga khona. ngebond ila shit ngizokhokha ngani into ongakafiki kuyona meaning uyawungabaza umusa okubeke la so depressed into okade wawikhokha Kodwa namhlanje Namhlanje lenyanga isizodepressa namhlanje. so don't think ungacabanga kakhulu ngepast ungacabanga kakhulu ngefuture it's good mina what I do ngiba no5 no10 years u5 izinto ezilula u10 yo ngikhumbula ngisahlala eNanda mina I lost everything at some point ngaze ngayohlala eNanda ka B yabo kulezi indlu lezi eneview eyodwa nonke akekho loyo munye ngoba niyafana Iview enjalo. Like- Iview enjalo. ulayini kanje umnyango Oh yeah. yes ngase ngihlala lapho ngidumeni kusanda kuphuma imove kaMjost Hayibo, hayibo. Uwenani lo? Uwenani? oh neme Thabiso. so point is lapho indlela engangidume ngayo but ngangihlala lapho I could have went home in my respect there's nothing wrong ekhaya Yeah. kodwa ngathi lento ngizibeke mina la
Kusushaye inyuka yonke ke lapho. So uma sengiye ekhaya ngikulesimo lesi uma sengibuya uma ngiyanyamalala inyanga so uyahamba uyobuya futhi usuxakeke ngathi angixakekele nje ngize ngivuke. Yeah. So ngabhala u5 no10. Izinto zazi-impossible at the time. Ngathi ngifuna imoto, ngifuna iqoqa ingane zami zonke ngihlale nazo. I want to have a house. I want to have zonke lezo most of those things ngifuna ukubuyela esigere, ngifuna ukwenzani, ngifuna ukwenza i-foundation ezokwenza izinto ezikanje, ngifuna ukwenza ama-picnic, ngifuna ukwenza ini. Zazibonakala zi-impossible at the time. But Because of ngakwazi the situation ukuzenzela- okuyona. But within 6 years, ngase my place la, ngalanda Yes, it is. ingosi. No, ngihamba nge-Kia at the time. Ngakhanda la engakhanda khona ngala South Coast. So ngathi okay. Sengenze more than lokho ebengikubhalile. So now, cause into uma uyibhala, bafu, you putting it out there. Awuhambi uyalo find. So ngisho ngashayisa kuziphi indonga, kodwa uzoshayisa ngala kanti uma ungenayo iplan ebhaliwe, uzokwazi ngani ukuthi udinga abani? Cause uma unento ethi internet ngifuna ngibe sengine company eyenza i-construction noma ngifuna kube sengine ama-cameras answempe kanje, ngifuna kube sengenza ukuthi sengenza uma ubhale phansi konke lokho ungathatha umuntu into ekunumber 9 la. Yeah. Uzokwazi ukuyi-identify uma ifike earlier. Cause it's there. Mhlawumbe into othe ngizoyenza in 6 years. But uvesane ngokuthi kwi-plan yakho i-universe ik-align nomuntu earlier than that. But uma ungazi ukuthi yini ofuna ukuba nayo in future ungabhalanga lutho, You can't even you identify can even those identify opportunities, ne? ithuba elilethwayo. Yeah. Cause manje lifike early wena ubungakayiboni uyi-construction, wena ungakayiboni une-studio sakho. But uma kuyi-pipeline ukuthi in future ngizoba ne-studio sami se-television, ngizoba ne-radio yami le, ngizoba nani kuphi, you might be exposed kulabo le fame le manje ungayisebenzisela some of the things, some of abantu luckily kwizinto zethu kufika all sort of people. So Yeah. abantu abathanda i-comedy mostly abantu abahlakaniphile, abantu abakhulile ngokomqondo, abantu even women abathanda i-comedy. Some are single, some are not, but abantu abathandayo ukulalela. So umuntu meselalelile bafo, that's the power of comedy. Once umuntu wamcaptureisha wabamba attention yakhe, you can tell them anything. So mina ngiyakwazi uma ngiya kwi-presentation, uma ngifica umuntu ofundile ngimtshele yonke into engabhaliwe. In that way ngizoba interesting kuyena. Angithi ufundile. Ngoba uyifunde ngoba ibibhaliwe phela yena. Yeah, so Wena mina fanele umtshele ngimtshele engabhaliwe. kuze ngizothola indawo kuyena kwi-cycle yakhe. Yeah. Fanele ngimtshele yonke into engabhaliwe. And with le oyishilo le yokuthi yokubhala izinto phansi. So from ukuxeka kwakho nokubuka iviyo yodwa, how did you manage to bounce back from all those problems with you indawo, making sure ingane zakho they are stable? Yeah. Luckily mina ngaze early ukuthi I'm on my own, yabo. So anginama-grudge, angina-entitlement. Awubangisi umuntu lutho. Mina bethi most of abantu bayilela. But as I said, as a person, kufanele wazi early ukuthi you are on your own. Kekho umuntu onendaba nawe. Yeah, kini akekho umuntu onendaba nawe kini. Yabo, khona one of my quotes ithi yini umngani. Bese ngithi umngani igama esilisebenzisayo uma sibalekele ukuzizwa siyisodwa endaweni enkulu kangaka. Awuphinde Simphiwe. Umngani igama esilisebenzisayo uma sibalekela ukuzizwa ukuthi sizizwe siyisodwa endaweni enkulu kangaka emhlabeni. The reason why kugcwele ama-club akugcwele fethu. Eklabheni kunomsindo angiyazi.
kunabantu kuthatha o5 kanyiwa cause umuntu ubalekela ukuhlala nothuli lwemicabango yakhe. So if umuntu oplanela ilegacy noma iwealth awukwazi ukukhompisa nomuntu oplanela ukuyoshaya isicathulo eMonaco. Anifani. Yabo? Ama short term goals lawo obviously azokwenzeka quicker. Yeah. Cause igazi ligijimela iMonaco kuza iGrand Prix whatever. So wena uma umqondo wakho kwilegacy noma kwiwealth you can't compete nomuntu opopha champagne every Friday eCuban. Wena ufuna ukufana nomuntu ongacabangi ngelegacy. Kodwa wena ucabanga Wena ufuna ukufana naye uyimeasure ngaye. Shuso understand wena ilegacy ukuthi yini ilegacy yak-isolate abafu. Yeah. You can't create into enkulu. You can, but everything inomuntu oyedwa iqalayo. Yabo? Angaze nihlangane kanye nithi, "Hey, asenze podcast." Kanye hey nami ngicabanga hey nami. Kuba noyedwa uziqala. Inganifikela kodwa kuba khona ezoyisho kuqala. Usengasho noma uyithi yazi nami. Bengicabanga. Yabo? But yonke into ifika kuloyo kuyena uthi ayiziba noma uyayikholwa leyo idea noma akayikholwa. Uphuma kanjani kula situation nje bebebuza baba? Steps sokuqala ngaye ke-plug kwase kuhlehla abantu ababe distraction. Oh, okay. Njengoba ngisho ukuthi it's a lonely world. It's Yeah. izinto uzenza on your own. Isolate i-calling from ayifani ne-gift ikathrixela wonke umuntu because ujabuliswa amahlaya. Yeah. But uLizwi unendawo wena khona into ngathi uyayivula la kanti ungakabi ready ukuyizwa. So lento ikwenza ube wedwa isikhathi esiningi. Yeah. Athi sike size la. Ngisho ngavula noma ikuphi. Athi sike size la yazi Uthi nje izoqondana nawe. Uyikhiphe nelibhuku weSimphiwe. Lencwadi bethu ngakhipha 2019 but ngaphazanyiswa i-lockdown. Oh, okay. But I've written a few manje. Yeah. Engizoyi-unleasha nje soon. Khona enye lena 100 codes. Yeah. Le ngayiqeda 2020 ina 365 codes. So wonke lamakhotha la imicabango yakho. Yeah. Imaka ithi lena uma uyokhuluma nomuntu ngento oyifundele ngengile engibhale ngayo. Okay. Usibalela amagama lo hey. Exactly. Usibalela amagama. No, phela ke ngifunda kahle. Uma uyokhuluma nomuntu ngento oyifisayo, usungazithumile wena. Usukuthunywe ithemba. Besikhuluma ngani manje? Sikhuluma ngefaith. So yavele ngayo wena uvulela yikho ngithe uma ivula lencwadi iqondana nawe. Second one yabona ke le ikhuluma nawe ngempela ke. Angisazike ngozikani manje. Ithi ungabolibeka usize emehlweni. Sathane uyasizakala uNkulunkulu aphoxeke. Amehla okubuka izethembiso. So uvule wena nje la kushongo mina. Ubamba incwadi wathi wahlala kwinto esesikhulume ngayo yonke namhlanje. Ngani umfundisi weSimphiwe? Ngani umfundisi? Yini yafundiseka? Hayi first nje yabo nje ngangahlangana nawe kwenye indawo la kuFlorida engakuhleka ngaphakathi kodwa phela ngitshetse yakasile mase sihle nawe la ngeke kusile phela. Yabo mbona indoda ewugodo nje yomeleni uvele mothayi. Ukhokho wami wayemncane ngomzimba yabo. Waye kanjena nje. So omunye baba umbuzo ukuthi yini ungakhuluphali ngoba phela kanje. Wathi khokho mina ngiphila ngemoya yabantu. Manje niyona. Hey manje manje nina manje yana lekufundisa. Ngisho ukona kwenu. I think humbly wayezama ukuthi mind your own business. Kodwa ngendlela
Ejuleka kuna ayikho Why phansi. first njengoba like okay obviously njengoba sine conversation because mostly u refer mesikhuluma you refer to uNkulunkulu not ku Shembe. Yeah, uNkulunkulu yedwa nje. Nanokuthi igama elithi Shembe abantu kumele bali-understand ukuthi kahle kahle alikho emlandweni lelo gama njengoba selisibonga. So ilo moya uShembe ahlangana nawo. Yeah. Wazibiza ukuthi so la exista more emoyeni before libe senyameni. That's why ethi uShembe thina siyokhetha umuntu abeyedwa emndenini oyoba iNazaretha. Imndeni eminingi inomuntu oyedwa nje. Wathi ngoba lo muntu yena oyobe sebenzela izinto laba abadinga ukuzenza because abantu bathanda into efensi. Manje uNazaretha abukho fensi. Yabo uNazaretha oqala awukuveza ukuthi unemali noma unayo. Ngoba imoto nipaka le ngaphandle. Bese niqoka into Bese efanayo uqoka uNazaretha omude ofihla iwashi lakho, ofihla isuit yakhe ebizayo, ofihla yonke into. bese kuthiwe hamba ngeenyawo. So akekho umuntu ohlubukayo ngoba niyafana. Yeah. So wonke umuntu kuba humble in that way. And the part because I remember touching base on indaba yengane. I think you stay nengane eziwu2. Njengoba ifona nje manje. Hayi phela uzobuyibamba. Hayi uyibamba. Awuyifaka speaking. No inkinga Baba zizodwa manje. ukushukela. Uzoza. Ya Nkanzi. Ya sengizobuya. Nithengile into yokudla ngithi. Angithi nithengile into yokudla. Nithengile into yokudla ngithi. Okay, sengizobuya. Sure. Wenhlanzi. Nkanzi sithakazela saShembe. So fethu like how do you balance it out because mostly uhlezi isikhathi esiningi mhlawumbe sokuyoperforma nani izinto zamahlaya. Yabo I'm not sure if umama wengane nihlala naye noma it's just you. Oh no, ngaba nenkenke ama firstborn awu3. Oh. Kanjani? Into engadile banike phela. Yenziwa kanjani ukuthi? Izulu asitoliwe. So ngihlala nazi ingane zami. Ngihlala naba2 manje abafana. Ntombazane zosijoyina ngonyaka ozayo. So nje in between kubaba mangiyosipana sometimes ngicela sister ezengini. Oh. But during the week because ngisuke ngikhona so. Sebekhulile una 10 na 11. Umama uyedwa kwelo ingane. Ngaba nenkanke oba nama firstborn awu3. Oh hayi. No ngiyadouble check. Khona ama firstborn abakumama yedwa. Hayi ngiyadouble check lapha. Nami ngithunyiwe. Ivale lento ukuthi abantu abampofu baslow nyana. Hayi bangithunyiwe mfethu. Uyedwa. So njengoba first born awu3 na mfethu ngiyayeka le podcast. Cha njengoba first born awu3 uplana indaba esithembu noma u I think into kanjalo I believe ukuthi isithembu siya ngokuthi ipurpose yakhe ingakanani emhlabeni. Uma ipurpose yakhe incane mhlawumbe njengawe kanje. I don't think uyasidinga isithembu. I think udinga nje umuntu oyedwa ndonsana Akekahluleke lo muntu. elebe ukushuthisa ekhulelwe kubambise. Amshuthise kamwe. ngiphuma kuleyo photo shoot ngathi uyazi. Elebe ethi mthengele imbali jakhane esihlabathini usungena purpose ke tsene empilweni. I believe ukuthi fethu isithembu umuntu ipurpose enkulu. You can't be owned. Angazi we bazongishaya aba feminist. Ya usichaza. Akubeka usushisa. Mina okwami ukucabanga ukuthi if purpose yakhe inkulu
You can't have umuntu othi usukuphi. Hayi bobuya uzoyifeza nini le purpose enkulu kangaka? Noma ufanele ingane. Like mina, what I recently did, I took incwadi ezu-20, ngabhala a special message, ngayikhava ngoplastic, ngafaka ama contact details, ngabhala each and every book, ngabhala a special message for lowo muntu ozoyithola, or leso sizwe sizoyithola, because we wanna translate it according to who found it. Ngayithatha lezo incwadi, ngashaya leya mkhumbi lo oyolwandle, ngayiphosa khona. Angazi iziyothola ubani nini, but my email is there, everything is there. Whoever uzoyithola leyo ncwadi, lebu kwaqala ukubhalwa, I don't think uziphosa one by one. No, ngayiphosa zonke. Ibhalwe ngesingisi. Yeah. Oh. So umiwele Maputo or umiwele Egypt or umiwele Italy, whoever uzoyithola uzothola that special message nokuthi si translate to that language. Because already we are working on Swahili, ne Mandarin, ne Braille for abantu bangabona. So uyacabanga ukuthi ngithi ngikulo kukhona awubuya phela kade ungayibambi ifoni bungayibambi ngani uthe wena Wait, Simphiwe njeba yabona njengoba vision yakhe inkulu kanjena kukhona yini la mhlambe ku-career yakhe comedy okwafila khona ukuthi lento comedy mhlamba kuyona into engithunyelwe ukuthi ngiyenze in as much as bingigculisa. Yeah, because yabo bese kunokuswitcha nje like so sikusamnandi kusahlekwa bese kuba ngena uLizwi. Avela shumayela. Papa me sekuthulekile phela. Siyashumayela. Sebekhokhile abantu. Kufanele sekuthulekile la ngithe Manje announcement. Khona nje clip engisanda kuyipost, but some people actually love that part. Yabo? Khona abantu abasebenza kwi-comedy because ihluke ngalokho. Wonke umuntu can be funny, but then what? Uthini kuthini? What are you saying to us? Because abantu bethu asikho isibazi sibonakalayo kubona manje. No. Into esibhekene nayo ekamoya. Straight. I-lockdown usifunde zonke incwadi bezithi zizosiza sayidela. Hence sekuzophuma isambulo ke manje. Isambulo incwadi, isambulo sikaLizwi. Incwadi ezokwenza engabi khona umuntu ophakathi nendawo kunoma yini ayicabangayo. That's the best way to explain it. Akekho uyezwa hizi? Akekho umuntu ozoba phakathi nendawo kuyo yonke into abayicabangayo. Ngoba akona amagama afikayo. But amagama bengekho amagama bengaphambili kwesikhathi. So azoba masha kubantu even abakhulile. Nabo bazobona besishoda ngalamazwi. Awusitranslate ngesingisi like mhlambe lento buyitshela So ngayibeka ngesingisi because abanye sinenkinga uku-understand ngesizulu. Manje message ezolahleka ku-translation. Hayi ibambe kahle Simphiwe ngiyadala. yazi ukuthi alikho iqiniso eliphelele kwinto etranslative because awekho amagama anele okususa into ngala uyilethe ngala. Yeah. And awukho umuzwa. Yabo ubona umfundisi wakhe vuka umoya ngesingisi. Uvuka kanjani umoya? Bengazi ukuthi Wait. Uvuka kanjani umoya? Worried about speaking that language correctly. You are still trying to figure out the grammar. But umoya uyithola nini indawo? Uthola nini indawo umoya uma wena usa-conscious about speaking the language correctly? Because phela uma uvuka umoya usungazizwa. Kwayile into ekhuluma nawe. Wena uyazizwa because usafuna ukukhuluma lento correctly. Igrammar yakho kumele ibe on par. Uma uzoyenza ngesingisi. So subconsciously you are in control of what you are saying. So umoya ke ufika nini? Wes uma ne translate sizovuka umoya. Ingakho khona ilokhuza nje izilimi. Ingakho khona izilimi. Yes, angithi izilimi awazi ukuzwa ukuthi buthini because usuvuka umoya. Yakusuke kumoya nje. Yes. But i language inga exist angithi.
like awukwazi ukubhala ilimi Ohabaribe. kodwa uma uzovuka umoya ngesingisi umagubane ofunde eqhakaza So uyamprepare umfundisi ozovuka umoya ngeyilimi kunokuthi akhulume isingisi esemoyeni. Asikho isingisi sakamoya. West ne-translator isivuka umoya nayo isi-edgy Eish. mara why but see-ke there's nothing wrong ukushumayela ngesingisi because umhlaba sekumele siwuriche Wonke yonke ngokuphelele. indawo sekumele sihambe manje so i-language vele enkulu to reach a maximum number Yeah. uNkulunkulu phela ngeke asithume endaweni efanayo Yeah. so now it's because khona abantu thothi ama-clients abo are overseas abahlolayo nani so there's nothing wrong with that but I've always wondered ukuthi ngempela uma uyayithola nindawo Mr. can you because mina yabo uma uzobhala into ngomuzwa wesiZulu sakho noma wesisuthu Yeah. uyibeke ephepheni Yeah. bese wenza i-audio ngisho ilalele leyo nto ishaya isoul because umuzwa wenhliziyo yakho uyibeke ngendlela nawe uma uyicosha ngamehlo you can move with me because uthola umuzwa wami unjalo but umuzwa wento etranslatiwe uhlala kuphi asiwazi uhlala kuphi kodwa lo suwenhlizweni yami ngawubhala wena ucosha ngamehlo wafaka kweyakho konke kusaseduze so What are your nomuzwa plans ngala useduze. mabhuku weSimphiwe? The idea now is to isambulo sikalizwi sinama-chapter awu-100 Chapter, not just Not codes. pages, not codes. not codes chapters Yeah. each chapter ayifani nenye and now I'm not sure if ngikhuluma lento so now I've recently came up with angazi uzana kwafika hymns like into engenamagama like ubona umculo compose iculo kufika Yeah. as Ngathi amanotes Yes. kanje. so I've created 6 so that but manje ngifuna isound engezukuncika kwigospel engezukuncika kwijazz ezoba yintsha kuba abantu abayifakela amagama kuyona so umuntu mayilalele izomfaka kwispace esithize sengqondo yakhe la khona azokwazi yena ukucreate amagama ahambisana nalowo muzwa on their own remember ama-codes ngangiwacreatela ukuthi sibe nama-independent thinkers because everyone can read each code I-interprete and be correct in however way I-interprete ngayo yena Yeah. so slowly we are achieving that because i-lockdown isikhombisile sinawo ama-independent thinkers No. if uzobamba i-q ispace sikangaka ebhanoyini but phakathi sihlezi ndawonye sesiyaya kodwa I can't come in without a mask but I can eat inside ebhanoyini without a mask but everyone seems to be complying Mase siphuma futhi kumele futhi yeah it sibambula means imele futhi asenama senze. independent thinkers Yeah. so ngokuthi abantu abasathanda ukufunda isiZulu ngathi okay the only way ukubabuyisela esiZulwini ukuthi ngibabhalele into ngisho umuntu ofunde kuma-multi ungakwazi ukuyifunda because it's just 3 lines I mean ngisho kuthiwa uthanda ukufunda but you can read this book but slowly once waba interested ekubhaleni kwami Yeah. then ngeke ungabe interested kwi-longer version of this but i-longer version izohamba ne-audio so that you can listen with your kids but now ngoba le EP ezophuma izoba nama-chapters awu-30 ngase kufika lama-hymns it's okay let me create a new sound ezokwenza ukuthi umuntu ayifakele amagama uma engafuni ukulalela uzongena kwi-mood ethize ethande engathandi so now Okay. ulizwi ongakhulumi Ukukhuluma nabo ngokomoya, Yes. language so isizoseparate-ke umuntu odla ubhekeni nomuntu Parish. ongawudli ubhekeni
Hayi. No, ngiyakuzwa Simphiwe. I think singayivala la. Ngingazi mhlawumbe makukhona esikushiyayo because hey singaya kude kakhulu. No, but nje all in all, I would like to say abantu abahlala kwi-present bengacabanga ukuthi khona abantu umuntu okushiyayo and yonke into oyibonile kufanele yenziwe wena and ungathathi ifaith yakho yonke uyibeke kumuntu onamazinyo awu-32 naye ongamazi yabo leyo nto ibulala abantu abaningi ukuthi ngimsizile yena phuma kuleyo nto leyo ngihlezi ngitshela iy'ntwana zami ngithi mina umuntu awumtsheli yonke into ngoba naye akakutsheli yonke into ngisho usushadile awuyona incwadi efundekayo as i-leader yekhaya i-leader yekhaya i-introduce indlela yokuphila la ekhaya bese iba nendlela yayo ngoba sesinamajita awuplastic ngayo leyo nto leyo majita sensitive share yonke into ama-plans hey khona imali engenile wena uyi-leader kodwa predictable sesiyazi ukuthi samofika avuze yonke into la ngiplan iba i-leader nje. Uma uyindoda nje awukhulumi yonke into awuphenduli yonke into yazi mina ngisho fethu umuntu usibambisene naye owesimami ngisho angibuza umbuzo siba u2 engini uma ngibona siyangemela angiphendule because I'm like I don't have time for this. Wena umusa umbuzo engaphenduli It's fine. Point is kodwa into emnandi wathi ubaba thola umuntu othanda wena kunzima khona kodwa imize eminingi ikhandwe ileyo imbalance lento ifana nani njengoba kuyimina okhulumayo wena obuka mina uma kukhuluma wena mina obuka wena semeza uthando uma kuwena othandayo mina ngiyabonisa yabo njengoba kuwena obuka mina ngenza noma yini ngathi ngakhipha umbani ngenza noma yini because wena obuka mina I get to do whatever semeza uthando wathi baba uma uwena wesilisa uthanda kakhulu uzoba sendaweni eziningi umuntu othandayo usebenza nini ngoba uzoba semsebenzini wakhe lo wesimame uzoba semsebenzini wakho ube semsebenzini walo wesimame phinda usathanda ayi mhlawumbe akekho kwalapho lakhe ngayibamba ifoni so yagula ke manje uguliswa ukuthi ifoni akayibambi kanti makuyena othanda wena uyena ozoyihlupha ngayo yonke leyo nto wena bese uyasebenza because wena we provide at the end of the day yabo manje usunothando you are hurt manje wena kokoshela yabo lento leyo umuntu manje wena uyahethwa inhloko yekhaya okanye usafuna ukuba inhloko yekhaya esahetheka inhloko esahetheka so you can't be like that indoda igwinyitshe neyiphikile yes uyakhala ekhoneni lakho yabo phela uza umthandi but mhlawumbe sengabe umhloniphi wena uthanda ngalokho ukuthi hayi man lo muntu engangivusela umuzi because phela uvusa umuzi wakwakho akwazi ukuvusa umuzi kababa wakho ngama-rules omuntu wesifazane uvusa umuzi kababa wakho kodwa uphila ngendlela yakhe kodwa uvusa umuzi kababa wakho akwazi hayi so ukuba well isikhathi asisafani but akusho ukuthi bayincwadi efundekayo uma epheka ibeef wayincoma namhlanje igxeke kusasa kanti sekuyibeef kuphela into ephekwa la ekhaya ngoba waba ne-favorite meal uyobanjwa ngayo ngisho umuntu ephumile wakwenza into engaka uzobuya akushayele esitshulu sakho umqondo wakho uhambe ukhohlwe nawe ukuthi wenzeni mina yabona sometimes uhamba umtshela usuthi hey yazi njalo angikwazi ukubuya
Ngise-Cape Town. Awubuyi ehe. Awusho ngani ukuthi useCape Town? Cause bathanda idrama. So kumele umnikeze leyo drama umuntu wesifazane cause uma ungasayitholi yikho uthola ukuthi umjida unenyuku unayo yonke into but lo wesifazane ujoya nosikhotheni bethu opini golf omlanda ifosa yakhe ngobani wena usuqeda idrama hayi idrama phela khona ukumshaya Yeah. drama kuyikuba unpredictable nje angakwazi ukuthi Simphiwe kodwa yabona but uqale ube yiyo yonke lento ayifisayo khona ezoxoxa kahle ngawo kubangani bakhe akwazi ukubuya azokhuluma because akwazi noma usazophinda ube angakwazi nje mfethu ahleze kwi-edge because waqeda leyo edge they go out and look for leyo entertainment somewhere else. Hayi bethu ivale kanjalo Simphiwe uLizwi. Yeah. Shembe Simphiwe Lizwi. Shembe. Asiyabulela kakhulu. Firstborn. Kubonga mina bethu. Angisazike. Sure.